News Avenue Sizwe Plus igama kumnandi la namhlanje ngoba sivakashelwe into ehlukile-ke namhlanje indaba yesports sikhuluma isports ke manje sikhuluma enye into sikhuluma isports sinonothando Mthembu uzositshela kahle ukuthi udlala i-netball udlale i-netball waba ucoach we-netball waba i-former coach kodwa yena uzositshela kahle-ke asiqale ngokubingelela kwe-News Avenue Nothando. Alubingela wonke umuntu ngiyabonga bhuti ukuthi ngibe la. Alright kodwa Hayi 100%. jabula ukukubona. NjengoShelini. Oh njengoshelini. Yeah. Okay. Hayi mnandi-ke lethu le interview izophila. Into engichaza ngesports ke manje eSouth Africa we are doing very well or exceptionally well when it comes to esports. Angikhathali noma ngabe yiphi i-code kodwa kwibhola by the way singenile siyakodlala e-USA siyakodlala e-Canada siyakodlala e-Mexico simnandi i-rugby bokhuluma nge-rugby as I'm wearing this t-shirt siyawina nakhona ithina champion angithi Yeah, number 1. World Cup yakhona Yaziwa. simnandi nje so kwi-sports senza kahle amantombazane ngibona amantombazane adlala i-cricket now they are doing very well abafana namantombazane futhi adlala ibhola eyibanyana banyana is doing very well kanti yini Mina nje into engayesho ukuthi i-support esikhona manje ama-stakeholders ama-sponsors asebheka kahle ukuthi asupporte i-women sports njengoba isupporte abantu besilisa and ingakho ne-coverage. so imali Hayi siphume lapho asikafiki lapho. you have just checked Okay. Sajabulile imali sajabula ukuthi nje sivela ku TV into ebengajwayele sijabulela ubona lapha oBenny McCarthy bonke ndo shoes yabo that tells you how old I am yabo so but you look young I'm very old ngimdala okay una 18 I wish. Yeah, so I think ilonto ukuthi I mean there's nothing more than ukuthi uyajima you're going to a World Cup you're going to be recognized by abantu emphakathini wakho because that's the whole idea behind ukuthi you want to be a role model and you want to inspire other young female sports athletes khona la South Africa so that's the idea and being counted nje amongst abanye amazwe in the top world, you know, or world first class world country. So yeah, I think it's good. We sendele right. Anozimnandi kakhulu Nothando iyangichaza lento Nothando Mthembu kwi-netball i-netball isport but asikakabi nesasasengako na likhona manje ukuthi shuza wakabuki umuphi nje umdlalo esibaziwe netball Bonge Umsomi okay guys KZN. Okay by the way mina ngazi umphathi we-netball okwamanje usabile but mina ngazi umphathi kakhulu we-netball it's fine but lento bese ba up close and personal with you Nothando iqale nini kuwena ukuthi ungenele lo hlobo lomdlalo because ikhona amanye ama-sports yabo ibhola likhona labantu abesifazane nalawa amanye akhona o-cricket but wena wathi ngichoose netball Ngathi nje ukhula wami ngikhuluma kaNyuso. Okay. Yeah, ngize ngala eThekwini. eBothazile. Yebo. Oh okay ngiyabona eBothazile. eBothazile. Khona ngeza ngala ngina 11 years. Ngikhule eThekwini. khona nje yebo. Ngikhule nje ekwaNyuso ngigijime ngumgijimi. Ngithanda ukugijima nje ama road racing esikoleni. Obviously that side netball no cricket ayikho into leyo because of ama facilities na opportunities ama resources awekho. But ngathola ithuba ngiza ngala eThekwini. Mengifika ngala ngafika ngazi ukukhuluma isingisi ukubheda ngempela oh wafunda kuthisha uXaba lapha ngafuna uBolasile ngisho khona ukuthi wafunda kodwa kumisa umkhize wayethi okudlule uwazi yebo kanjalo yeah mengifika ngalana ke ngathola opportunities ngidlala netball ngadlala nayo cricket volleyball ngaqhubana ngakuthola ukuthi ngifunda ukubhukuda kodwa netball ngithande ngoba ishintshe impilo yami ngoba abantu ne-environment abakhona the neighbor family kuningi sengifundile I got opportunity ukuthi ngibele ibhanelo first time getting a flight out of netball first time overseas I just arrived last week from overseas because of netball is it impilo ishintshile nje everything because of netball so ngithande the way ngibona abantu baphambi kwami benza izinto because of netball nami ngase okay now I can change ikhaya lami ngifake ukudla eplatini nge-netball and that's exactly what is done ngithande nje ne-sport itself how tough it is ngithanda into tough enzima even though I was offered my scholarships and bursaries ukuthi ngenze amanye ama-sports and but I really loved in netball and the way
iyona ngakhona. Yeah, i-netball ngicabanga ukuthi abantu besifazane abaningi bayayithanda i-netball ukuthi nje asikakayiboni kakhulu kwi-TV. Ikhona but kade idlala nje senior team idlala nje last week. Kushuthi Super Sport 2010 iyavela i-Telkom Netball League bevela nathi besidlala kade sekwi-World Cup manje last week bezivela so nje nina I think you glued to buka Bafana nibala ama-point ukuthi azoqualify yini. besiworried kakhulu yazi besiworried kakhulu ngeBafana kodwa-ke anyway cause sesi-sorted manje ngeBafana sesidila ne-netball as well. Ungitshele wena umlando wakho nayo uqala uba no-inspiration. Yo ngasho ukuthi umzali wami. Yeah, I think as umama osebenza ekishini uyena obesho every single time ukuthi ungaba yini into ofuna ukuyenza. There's no moment la khona mengithi ma ngiya ku-training ma kufunakala lokhu for netball abuze imibuzo eminingi, you know, yonke into ebeyenza she made sure So buya noma ngasiphi isikhathi futhi. ngoba uyazi ukuthi ne-discipline nabe instill endlini ne-sport naso so it was double the work ukuthi mengithi ngiyahamba ngidlala netball she trusted me ukuthi ngidlala netball and beyibona futhi nendlela siphuma emaphepheni vela ku-TV so nakho kuyena kube mkhuthaza lokho ukuthi yena enze sure ukuthi yena ekudingakalayo ngikuthole on pockets. But ngithanda ngitshela khona into engibe ngingayi-understand kakhulu nge-netball uzolela ungiphesha laphana. I-netball ayikho ikhona yini emalokishini ukuthi kune-team mhlampe nothando netball club akhona lawo ma-team. Yeah, akhona maningi. Okay ingane lapha eMlazi or eBothazile ufuna ukuhambe ngiyathuleni zakho yenza kanjani ukuze nayo ithole iplageka kule sports? Okokuqala nje unfortunately ezinye ikole azinawo ama-resources to have ama-sports esikoleni. Uyazi mase lapha eBothazile uyoMlazi khona ibhola lenyawo. But manje I think iwona into ezama ukuthi uNetball South Africa ukuthi ayenze ukuthi bakhe ama-netball courts ekoleni eziningi kube khona no-coach abakhona abafundisa ingane ukudlala netball ngoba we can't rely othisha uthisha nje uthi khala ibhele shaye dumisa upetrol uyagodona unempilo yakhe. So the more coaches we have the better. So yeah iyakhula nakhona ngoba khona nama-clubs nakhona. Mina nje I have i-club yami ekhona lapha eWaterloo ngihlala eWaterloo ngine-club yami iqala from under 11, 12, 16, 19 nge-senior team amanye ama-players have been call up kuya ku-national call up badlala nakwi-KZN senior team. So you know, when I first started ngathi yini ezothi mina elokishini ngifuna ushintsha impilo zengane khona laphayana ngakho i-brand ngazo yengane. I mean in the car right now I have amateki sponsored by Puma contact bathi lele sathi nezingane ezincaphe lokishini sinamateki wa-16 wozwathatha. So yabona into encane njalo kids get inspired and the year khona inkampani that bring food for them. So ingane encane nas 15 years yazi ukuthi izoletha uphuthu nempuphu nokhari olethe endlini because of sports. So manje yazi ngizothinta indaba yama-sponsors and ama-sponsorship sometimes ayagqoza when it comes to especially thina ngala emalokishini. Yeah, I think manje because sport is growing kubalekile ukuthi umuntu abe ne-agent. Mina nje ngine-agent so a lot of times into eziningi uxhumana bona bayazi ukuthi yena ubani fanele baxhumene nabo abasosayo ngoba sometimes ukuthi inkampani ethize nje I'm sponsored by Future Life so if Future Life methi yena we will give you we will sponsor you sinema product but also there needs to be imali ekhona imali engenayo. Mina ngavuma u10 a month ngoba Future Life unika iparish mahhala but the agents eyazi i-value yami ukuthi how much I should be getting from i-Future Life alone. So balekela manje uthena abantu ama-icons get hold of ama-agents when I was sasikhulumela. Ongitshele nje uma ungixolela ngamanye ama-questions ami but i-league ikhona? Yes, we do have a league. We have a national league njenge-PSL. We do have players get paid kwi-league yethu. Then each province sine-league yethu. We just finished i-league yethu nje last week. Then nje ubona nje MTN top 8 nakhona whoever's in the top 4 kwi-league babe ne-competition yabo eceleni. We just finished it last week. So i-sport esibandlululayo kodwa lesi kanjani kokuthi kudlala abesifazane kuphela? No, labafana bakhona. Bakhona Bakhona abafana khona ne-league yabo nje it's fully 100% 50-50.
Abafana, we have a national team, Abafana, they are so good. Badlalini But ibhola. then netball, they're the Akusona number isport one sabantu Afri- besifazane ngalesi. No, not at all. But when World Cup yabo nje in the next 2-3 years. Sithi asifane ne-volleyball. Yes. So it's yeah. It's female and males balance. Sengicabanga lengane konje i-Blinkatred ngisho ledlala Kennedy. i-volleyball yeah yo yeah she's good. So manje ke wena ke usubuye wathatha lento wayithumela einganeni lokushini ukuze siphinde sifundulule futhi abanye oMiss Mthembu. Yeah. Kuyenzeka kodwa. Kunjalo. Kuyenzeka into nje kuyaphusha iclub yami. Benza kahle kakhulu abantwana. Bawinile nje then ama club bangene kwama different divisions. Khona i-league esidlala khona la eThekwini. Dlala la eHope Park nje la ngase George Campbell. Bawu number 1 in all the divisions. Yeah, so badlala yona almost every second Sunday. Badlala nje the Sunday. So yeah, give them motivation nabo ukuthi ba work towards something. Buye esikoleni bane training today, bane training bebengatraini bayazi thina abazali bayazi nabo ukuthi training iphelile, they come to training begqoke kit nokuthi avoid ingane ukuthi aphuma endlini athi uyojimile bengayi ejimini into emakhoneni. Oh into ezenzakalayo now wayisurvive leyo nto ngiyacabanga uma wakho mpozolela uphuma njalo ebusuku. Yes, Uyisurvive kanjani? Uyisurvive ngetrust kodwa yasendlini ukuthi vele nawe usuku cultured vele. Yeah, bagcine nokuthi bekuthemba. connected with umna bazali aba right nobona ingane ishintsha because of the sports ingane sisithembekile yabo. No mina uma I never had a problem naye. Uyazi ukuthi ucoach uzongiletha endlini. Ucoach uzongihambisa. Wayemthemba ucoach. Yes. Yeah, the female coach. So female coach. Yeah, no. Hayi ubukhava. Mhlambe esikoleni ubufunda kusona igama lesikole mhlambe unyuka ngokwemfundo. So mengisuka ngale kwanyuswa ngafunda eVirginia Prep. Kwamele ngifunda grade 7. Sangixaka isingisi kwathiwa no ngaphendela grade 5. Ha. Ngayifeyila impela interview yami. Ngempela ngihlala pha ngangisaba ubuka nomlungu emehlweni. So kuxaba no but no because. Hey, konke no was no is. So I think lokho kwasiza kakhulu ukuthi ngaba khona esikoleni for longer more than 2 years than expected because okuningi mina ngikufundi. So sho kuba social khuluma nabantu nonke leyo nto I wasn't ngisaba ukukhuluma nabantu nje ngangikhuluma ngama sports kuphela. So indaba zama presentation nje abiqala ko grade R wena uyibambe late. Late kakhulu. So ngifunde eVirginia Prep ngala ngase ngafunda eDenver Park Hills High School. Ngafunda khona then ngase ngafunda eUnisa no scholarship. And then eDenville yangicela back ukuthi ngizofundisa khona ama teacher right there. Ngiphuma khona esikoleni manje. Is it? Yeah. So wena uphazamiseka ngempilweni yakho kakhulu. Kanjani? Ngayiphi indlela ziningi indlela No, emhlabeni. no, uthola ukuthi usufocus entweni ethize yodwa kube sekusalokunye understand lento yabo uchaza nje ukuthi the time ufocus elokhoze ne-education futhi wawuyibambile kungekho okusalayo. Ngazi ubalance indawo. The only thing ngisho ukuthi ngasa too long ngiqualify to be a teacher because kumele bhala ama-exam nangihambile ngephesheya which means that the following year fina ngiyiphinde lo subject but it took long. I took almost 5 years ukuthola qualification yami because of sports and traveling njalo. But other than that ukubalansisa into bade ngiyazi ngaqala ngisamncane ukuthi abangani bazoba second or third last but fina ngejimini studies ngine game and to pack I'm traveling ngiyabuya and lokho kwenza usasekhaya into eziningi zingiphuthe kakhulu ushado kwabantu ingcwabe yabantu iziningi enjalo because of me traveling all over the world and ngiyadlala sports but yeah I don't regret it but I come from a family understandayo yonke lezo zinto. So manje impilo yabazali ishintshile man. Impilo yabazali ishintshile. Kanjani? Cha sengizolo ukuthi phela njengoba usushaya cash nje lokutravela wakhe and all all this stuff ayikhamsana nabazali ngintandana sanabazali unfortunately baba wahamba early nomama wahamba ngo2012 yes but bengathanda kakhulu ukuthi konke engikutholayo nginike bona because end of the day ibona mangifundisa yonke into but ngiphelela bona. Yeah, sithini bayakubona hereafter. No they are. Hopefully yeah. So manje indaba yokuba ucoach ufikela kanjani ke ekutheni usucoach manje kule game? So nginama caps on 97. Ama caps means you've played for a country 97 times. Yeah.
bengufuna 100 caps uthola ukuthi ngathola ukulimala kakhulu ngithe umdlali ngihlinzwe nje kawu-3 bese emadolweni kushuda 3 ngahlinzeka kawu-3 emadolweni ngilimala ngikhuluma nje ngilimala ngise-Australia ngaqhuma idolo la ngabuya ngahlinzwa ngabuyela national team ngalimala futhi Commonwealth Games sise-England. So lokho kulimala kakhulu khathi ngilimele ngathola ukuthi angizange ngisuke away from netball. Ngabe uscorer, ngabe umpire while I'm injured, ngacala ukucoacha ngathi ngisahlele ekhaya kancane coaching ingane ezincane waqala njalo ke. By the time ngithi ngifuna 100 caps I was really in love with coaching and I was doing a difference already and I felt ukuthi it was my time to remove myself and because khona ama players amancane who were knocking on my doors playing a position yami engidlalayo. So I was like, you know what, let me coach someone lowo muntu one day uzowenza 100 caps for me. That's my philosophy right now. But bahash like that because my understanding bese shot down the 3 understand ebholini ake ngenze kanje ngibona ibanyana khona umlungu wayesesalelwe amancane Van Nomnyanda I think baye bakufake lo 5-10 minutes akithi udlale uhlakalo 100. I had an opportunity like that because this a series against England ngomele ngiye siyodlala but I denied it. I was like, you know what, it's the time is there for me to coach manje and it's okay not to make 100 caps. Bakhona abanye abadlali who did make 100 caps no 150 caps and I've played enough and I tick all my boxes that I wanted to tick. So right now coaching yami is to make at least one child make 100 caps for me and already khona umdlali that I'm looking up to now that's getting a national call up. So yeah. So we address kanjani imith ekhona because khona abantu ababelieve ukuthi eish bodlala umdlalo we-netball fanele bemude and stuff like that. You can't play netball mhlambe if shorter and stuff. Yes, that dala lapho long time ago khathi sogogo bethu i-netball ishintshile manje kakhulu. It goes faster. It's much faster than when I was a player also in national team. I think the shorter you are, the faster you are manje. Obviously height is an advantage. Kodwa senaphuma kuthina kanjani kuba abafishane no phela thina sasikholela lo no sesiphumile lapho no khama nama position wadlalayo mugo shooter mumude obviously kuyasiza mumfishane udlala leswini ukuthi fast nejubane ke lo nto. So asibakhiphe umuntu umfishane nje. Mina I was the second shortest at team yami national team khona bawuthoba bencane the rest lebe bantu but so, manage yazi khona into engingayi-understand futhi netball konje kuthiwa yini leyo Michael Jordan basketball almost similar. I-basketball uyaqomisa ibhola phansi wonke umuntu uyakora. I-netball awazi uqomisa phansi ibhola and only certain players can do certain things. Awazi la khona la ukhona ugcina khona kulayini awenzi yonke into umuntu une-role yakhe egroundini afuna yenze. Okay, so uyasithola isikhathi sokuphumula because it looks like when we're in and out of the country not really relax kanjani asikho isikhathi uma ngithe so umuntu akho happy ngale mpilo yakho. I think kuyasiza ukuthi ube nomuntu surrounded by sports themselves. Yes. Nice. Wayazi ungikhumbuza le ngane le yade ngikubuza ngayo. Uthe uMelisa. Yeah, ngathi wenza easy okwakhe ukuthi abe nomuntu la eduzane. So nje bahlele be happy together. Badlala bonke ba celebrate together. It really helps me to understand the sports and dynamics of traveling and umuntu uthola umuntu obelievela kuwena nama-goals akho nokuthi ufuna ukwenzani ngempilo. So wena yini isport osithandayo wangempela? Ngiyasibona lesi semali. Isiba semali. Netball emali. Netball akithi phela ilesi ngempela bekufanele uzidlale and all the stuff about prefer but isiphi your favorites isport sakho nje sikhona? Isoccer bengithanda ngidlalela football but not obviously to an extent. But no, i-netball ngiyayithanda kakhulu. Ngiyithanda nje kufa. Not because of imali. No, ayikabi khona imali e-netball. Kwamanje it's still sponsorships like nje angeke ukuthi njengichaza nguthisha ngeke ukuthi ngideny i-post yothisha ngoba ngithi ngisafuna ukufundisa ake ngidluleke ne-netball kuphela ngizolamba ekhaya.
Yeah. Ngizolamba. Yeah. Ikhona leyo income phela, especially manje national, as a national coach, there is that certain incentive, but not every month ukuthi ngizolindela imali from Netball South Africa. No, obviously like now we did well ku World Cup at Gibraltar. Khona ama-stages that you go through nje usubona nje ibanani suyithembisa into eyithize maybe bezowina into enjalo. Yeah, but other than that manje I think they're still building like ma-sponsorship. Like I was sponsored by Renault, banginike imoto ukuthi ngidrive, Future Life, But you're Puma. living large. I think masithiwa ngiyafa angiphile futhi I'll live impilo yami as it is. Uyobuyela kuyona. Ngingabuyela nje nginje njengoba unothando Precious kaMthembu ngeke ngibe umunye umuntu othomeneke. So manje ngitshele-ke ngifuna ukucheck nje lezi zinto lezi zempilo ke manje. Yeah. Okay, unabo abodadewenu abafowenu or bakhona bona abazali kuphela. Nginobhuti umdala khona wesibili sashona bese kube mina nosisi omncane hlala naye. Okay, I'm checking manje izinto zokuthi usupportani Ebholeni umtawungi. Standard. Umtawungi nje ngizothiwa noma kuthiwa segcineni lapha emsileni once umtawungi always be. Yeah, mfethu bafana kodwa ne-Pirates bathi once a Pirates always. We labo bebashintsha umqondo umathambo boya boya babe makhosi babe Sundowns menze kahle babe Sundowns hayi umtawungi nje sinje. By the way, sibonga kakhulu nje lokwi-Pirates nayo ukuthi sikorele lamagoli esifine ngayo ukuthi siyodlala eMelika, siyodlala eMexico, siyodlala eCanada. But Pirates team effort. Desekushela abadlali abakorile. Umduduzo ubungenile waqala igame zokora. Wena kathi awuyithandisisi kakhulu iPirates eh? Umduduzo ubungenile earlier bezokona umduduzo case ngithi. Bezokora Shabalala bezofaka nje phakathi. Noma shaye nje assist. I agree with you. Ngitsheleke bowuhamba uhambani or preferani economy, business class? Oh, on no normal. It's lonely lapha business class. Oh Lord. And iyavalelwa bakhethile. Kuyavala. No, it's not worth it. So ngitsheleke especially when you team sports, you rather be with the team yakho, spend time nabo. You need to do during the flight, depending how long the flight is. If we mhlawumbe sendaweni njenge-Australia where it's daylight ngale, but abadlali funa basukume ba stretch babe awake, so i-time zone iyashintsha. Yeah. Bese lento zokudla ke manje sisekaze baphethelele i-interview yethu ngizama ukuchecka nje ukuthi uthandana ama-likes nama-dislikes. Ukudla kwespoon, restaurant or ukukhumbula vele. Yo ngikhumbulile ngiseGibraltar manje for whole month. Oh ma ngikhumbula kakhulu. Futhi nje alukho lapho phayike impuphu lapha yabe idle couscous nama rolls every day. Ngingathanda ukudla spoon. Sisami uyazi nje mengibuyile funa apheke amadombolo. Ashaye nemathambo inyama yenhloko yabo inyama yangaphakathi yebo hayi enhloko yangaphakathi ngiyithanda enhloko ngiyayifela ibe inyama yenhloko iyanona kakhulu manje thina asifuna ama hips sifuna inyama nje right enda kumele kudlo spoon ngiyakuthanda obviously khathi ngisawumdlali kakhulu ngigcina kakhulu over izinto buhamba ama club isikhathi bengesekho bengithanda bona ngobuthanda ngiphambana nabo abantu esiphuma eclubini nasengejimini. Oh, wena ngathi buyi lezi serious kakhulu. Awazi namanje sa serious. Akasho ithi lo. Abadlali bayazi nabo. Manje imisele nini ukusekli shutdown? Manje soon. Ubuso ya relax. Faka amakhokho. Kanjani coaching or ukudlala vela ngisadlala ngithi. I've retired ngaqala 4 years ago ngeke udlala ku national level. Yeah, ngiyadlala nje ngijima nazingane manje ibhola enqake intshengisa usindisawa nje to be other than that no udlala ngisadlala competitively no. Sikhuluma noNothando nathi nomthembu ke coach ye netball and usizwe plus cishe kathi sini sports lezi sports icishe ifana yabo bengibukile into le basketball ngibheka netball ngibheka volleyball yabo la cishe kufana manje cishe ngabe nje wrong kwena ngikhuluma nawe so ngiyangijela kakhulu manje ayikho into ebengihlanganisa nayo kakhulu mhlambe nawe uzongitshela namalokhuzana lama fouls abakhona ukuthi hayi bese wenze kanje and manje
manje sigcine sisi-understanda kakhulu i-rugby. Ngangazi ukuthi i-rugby ayipheli umuntu engakalikahleli ngaphandle ibhola. I didn't know, but out of le World Cup ngagcina sengizazi Nanga-encourage into bekhona ekanjalo. ingane entombazane ekhaya ukuthi methi uyodlala nebholi, malume uyodlala nebholi, ufike umbukele. Umbuka nje lapha elinqaka eliphose, elidweba, elithunga ibhola. You've been inspired Kuba mnandi. kakhulu. Esijwayele ibhola thina. But it's fine, sicela silandele ey'nkundleni zokuxhumana, usubscribe kwi-News Avenue, usubscribe ulike, wenze noma yini nje sizoyithokozela thina futhi nathi siya-engage-ke. Yebo ukhuluma nathi sizokuphendula back. Yenze isiqiniseko nje ukuthi tell your friends about us, tell your friends about the News Avenue. Sikulandela abantu bangempela, abantu aba-serious, aba-in and out of the country. Onothando Mthembu khona manje sihleli naye la mhlawumbe ubuyela nini phesheya? Okamanje ngisamile engeke. Usabe ukhathele? Ngisaphila kakhulu, yeah. Kuyakhathaza kodwa phela Kuyakhathaza lebhanoyi. kakhulu. No, yakhathaza. Awukhulume mfethu nothando nomuntu laphana ofisayo naye ingane laphana efisayo ukungena kule sports. You understand, i-netball uyikhuthaze nje. No, awukho nje kuningi. Angasho just besides ukukhuthaza, isikole sibalekile. Ukubhalansisa kokubili ngoba abo nje ngiye ngabuka nami ukuthi mengilemala ngiyazi ukuthi incwadi ikhona, ngathola ukuthi ngisengirethayile, sengiyazi ukuthi I have something, a paper behind, I have a name on the paper lami. So yeah, I think ukuthi udlala isport, not just netball kuphela, ingane must engage to activities around connect community, where it's dance or anything. I find out if there's any clubs. But okubaluleke kakhulu but ngazi ukuthi abazali omama afanele bayidedele ingane. Ngiyazi endaweni zethu elokishini kukho safe. Kodwa umntana methi ucela ujoin iclub ethize, must allow them ukuthi bahambe bodlala ama sports out there. Uzobona nengane sithola nemathuba ahlukahlukene. Angcono empilweni. Asidedeli ingane usho njalo uNothando Mthembu, uPrecious ngegama lesingisi kodwa nje uNothando Mthembu sibona kakhulu ukuthi usivakashela kwi-News Avenue. Hopefully beso relaxile futhi uphinde usivakashele. Hayi ngicela ukuthi kube ikhaya lami leli. Yenza kanjalo nje kuzoba mnandi kakhulu. Si-enjoyile i-company yakho. Sisazophinde futhi simbone uNothando ke nje usirepresentile uphuthe igama lethu kwi-map because boze ufika lapha la kuthiwa uNothando kushiwe iprofile anyana yakho kuthiwa usuka la eBolasini kwa-news. So uyabona, don't you dare do what I wouldn't do. If you do, please take pictures. See you in 7.